awusibonele madoda kudlo kanjalo baphusha ngesintu sihamba nomama ugoba lapha sanibona wemama yebo ndodana hawu bakithi lishana ayisikhona njani sikhona nawe la ekhaya namhlanje hey ngiphakathi ngicwele nginginani nje awu madoda ngonke mina ngonke awu bakithi sajabula thina wabachazela labantu mama ukuthi ubani umama umama ugoba ekhaya kusemzumbe le ebaphumile inkosi yami ushinga induna umnguni intaba yami umangquzuka nombonje sibhekene kanje uyabona leyo ya hayi ngikhuluma nebhinqa ke manje ibhinqa iqobo lwalo ubona ke hayi ngiphuma phansi kanja iphume ya kusekhaya emzumbe and mina ke ngiumholi wenqaba eAfrika inhlangano yenkolo yesintu okusempeni noma phela kungeve kufanele sithi inkolo sithi ngoba umuntu noma umuphi umuntu uyabona leyo nto noma ngabe uyini kodwa kusala umuntu so inqaba yeAfrika igqugquzelela ukuthi abantu ababuyele esintwini sabo ake baziqhaje abantu ngobubona ngemvelaphi nosikompilo lwabo iyona into esemqoka leyo nje isibu esiphezwayo umbhidlango nje esiphezwayo siyinqaba yeAfrika siqale ngo2019 hayi kodwa kona seyihambile seyikhuphukile manje kakhulu isikhathi sincane kabe siqale kodwa mesibheka imisebenzi yayo ithanda ukuba mningi kakhulu senza ama-seminars yithangami lapho sifundisa khona silethe ingcithabuchopho lapho uzofundisa ngesintu kukhona ngisho izingane zase-UNISA intombi ngikhuluma ngeintombi ngoba into esemqoka la singizothini sifocus entsheni kakhulu intsha lesifuna ukuthi ibe isizukulwane esaziyo nesiziqhajayo ngobubona sinezintombi ezivela ko-UNISA sinezintombi ezivela ko-DUT ezivela koMangosuthu ngomhla ka4 nje kuJune sishona le phezulu entabeni intantala inkosi yethu ekuyona engikhotheme kuyona njengamanje undodana usazi Ndwalane usinike intaba ekuthiwa akubona ubuhle bayo lobo ebizwa ngentantala sizobe sikhuphuka ke ngomhla ka4 June sishona khona siyothemeleza lapho siyothandaza siyokhuleka kodwa ngesinto sikubiza ngokuthi siyothemeleza siyokhuluma nomveli nqange indondo ephuza kwezindiziba wemfishane ibuya nodaka siyokhuluma nesigilamkhuba sikalizwi eseneka koma ukuqabadele uyezwa siyokhuluma nendondo ephuza kwezindiziba ngoba kuyimfishane ibuya nodaka lezi hayo zakhe ezakhe yena yedwa ngokunjalo Nomkhubulwane inkosazana emabele emade encelisa ingalo ngaphesha komfula siyokhothama sonke kudingeka abantu bazile okucansi bazile yonke into abangase bayizile mase kusondele ukuthi ngomhla ka4 siyakhuphuka ngoba kufanele ukuthi lapha wonke umuntu afike emsulwa umuntu osesikhathini umuntu wesifazane osesikhathini akaya akakhuphuka ka entabeni semqoka kabi lokho silinde lapha intombi mhlawumbe ezilako 1000 intombi zodwa nje futhi kuzoba khona inkosi ithe izoba khona noma kanjani izokhuphuka nilalele kahle balaleli mangabe ngixoxa ngoba la sikhuluma ngento ezosiza isizwe sonke iKwaZulu Natal iSouth Africa iAfrica ngisho naphesheya kuyilandle futhi vele bakhona abantu bakithi abayifunayo lento ukuthi yenzeke uma kukhulunywa ngento zesintu ngoba singabantu khona evele ivuke lo usinga ngiyazi sizokhuphuka nezinduna namabutho besicelile inkosi ukuthi imemezelo ithi izomemezela amaKristu uyini noma uyini siyakufuna khuphuka uzobona ukuthi ngesintu kwenziwa kanjani uma kucelwa ngoba siyocela lapha abantu abazohamba phambili ile izingane ezingakathombi ingane lezi zincane yabo le intombi ezincane ezingakathombi zizobe zihuba lapho zihubela uNomkhubulwane zisho amahubo kaNomkhubulwane hey into ezoba lapha angiyazi bese kuba ogogo ke ngoba phela ogogo ibona asebemsulwa manje ibona bazoba seduze lapha la kuthemelezwa khona kulwamlilo lwaya lapha ngoba kuzoba umlilo
kushiswe kuzohlinzwa imbuzi kukhishwe izinto ezithize embuzini zifakwe emlilweni eqobeni lomlilo leyo ntuthu ekhuphuka iyaphezulu kuNomkhubulwane iyona ke esthemeleza ngayo yena esixhumana ngayo naye sibonge izandla zidlula ikhanda uNdlunkulu wesilo lesi sikhotheme okamchiza usinikele ngembuzi nje wathi nje ucela nje ukunikelela ngembuzi ngalo mcimbi so iwona ke lembuzi esizoyisebenzisa ngoba isona sibusiso sisiphiwe sivela eNdlunkulu iyona mbuzi esizoyisebenzisa leyo iyona esoyishisa mase sifikile lapha yana ke baphili nabathandi besintu kuzoba khona lo mlilo wokuthemeleza nani abantu bazokhuphuka bonke akekho umuntu ozongakhuphuka intaba inkulu ngendlela eyisimangaliso lento izobenzelwa lapha ya uyayibona lonto and then bese kuba nalomlilo esisoko sawona ngoba ufuna sose mangase sizama indaba yenkomo onamandla phela kanikele bakithi njengoba sikhuluma nje sizama indaba yenkomo lapha ngoba kufanele kuhlinzwe lenkomo ihlatshwe yosiwe kudliwe yona abantu bafike bethwele amahewu bafike bethwele utshwala besintu abangakwazi ukusiphathela utshwala besintu enye into unganikela noma ingobhontshisi noma ingembila noma ingani lokho nako okuzohamba kuyophonza lapha kushiswe emlilweni ngithi nawe manje uyacela ngaleyo nto uyacela ngaphandle kokuthi uyacela ngokukhuluma nangaloko futhi uyacela kuzofakwa lapha emlilweni kushe ilona hlelo ke indlela esizokwenza ngayo leyo umsebenzi wethu ngicabanga ukuthi ngikubale konke kodwa nje okusemqoka umuntu onamandla ngisho nokuqhuba imbuzi angayiqhuba mefuna ukunikela ngayo nophethe inkukhu angayiphatha inkukhu naye futhi unganikela ngayo inkukhu ngoba uma kuukuthi zibe ziningi kakhulu ziyosiwa inkukhu zizokosiwa usawoti ayidliwe inyama enosawoti nayo into esemqoka lapho wazi kahle ukuthi uyodla inyama engenasawoti and ngeke ungitshela ukuthi ngeke uyidle ngoba uma sifike sikhupha la sokhupha ngo8 ekseni sikhupha sifike lapha ngoba mhlambe ngo9 10 11 uyabona lonto 12 qali kuyimanje kushisa kwenziwa yonke leyo nto awulambanga uzothi wena ngeke uyidle inyama ngoba yena usawuthi ayive imnandi ke balaleli ayive imnandi inyama engenasawoti and iyona into ekufanele yenzeke lo ukuthi kudliwe inyama engenasawoti ngoba usawoti iwona ngathi awukho kahle ezintweni ezenziwayo emthemelezweni yesintu awufunakala usawoti iyona into esemqoka ke leyo buza mntanami buza mosa khona usafisa ukwazi ugeqamakhula sizwile izinto eziningi osuyibalile la ezibanzi njengokuthi khona abantu abazofisa njengamanje ukuthi befinyelele nabo abasekudeni abafisa ukuza bangangithinta inamba 0845990355 084 5990355 sizobe sinenkosi solwa inkosi lapha kuzobe khona abantwana baseNdlunkulu lapha kuzobe khona uLloyd Hadebe the prophet izintombi kuzobe kubila njengoba ngisho ngithi kuzobe kubila izintombi sikhuphuza izona phela izona ekufanele zihambe phambili njengoba sasenza nje igama lakhe wawukhona igama lakhe we lapha yazophindwa kabili njengoba uzibona lapha yana nje zizophindwa kabili khona nje Eastern Cape sazana ongazwabo lokho azalachitheke nje umhlaba and kukhona nezivele Eastern Cape khona nezivela kaZulu ezisho ukuthi manke noma kanjani siyeza mase yayifuna lento uyayibona lonto so kuzobe kuyingqophamlando ngoba ogwini kuzobe kuqala nqa ukuthi kwenzeke into enjenganale and sinethemba lokuthi kuzoqhubeka ke kuwo wonke amakhosi sihambe sikwenza lokusicela sicela umveli nqange ukuthi akakabhekele lizwe abhekele isimo esibhekene naso sibi isimo esibhekene naso akukuhle neze umhlaba uwonke nje ayikwazi uNatali ke kona ungathi kuwesi ke kulunyaka uyabona lo imphefumulo iphume ngecorona yaphuma ngeimvula uyabona nje akukho nje ukuphumula lokuthiwa hayi manje sekhona enye icorona ezayo uyabona lonto so nje kusho ukuthi nje okhokho babekhuphuka baye phezulu bayokhuluma nomveli nqange thina sizohlulwa yini ukwenza lokho ake siyeni naye sesiyobheka nathi ukuthi bangasenzela yini lento ababenza kokhokho yethu laba bathathu umveli nqange inkosazana Nomkhubulwane namathongo ethu amhlophe nagezekile siyocela lokho nje ukuthi ake abasenzele lokho ke sibone ukuthi khona yini umehluko ongasawenzeki
ngiyazi ukuthi ukhona uzokwenza noma ngabe umncane kangakanani ukhona uzokwenzela futhi lokho kuzofundisa ukuthi izizukulwane nezizukulwane zazi ukuthi mezixakekile ezingasazi zizokwenza njani zikhuphuke zihambe ezintabeni thina abantu sasiqhamuka okwethu kuyithi uyazi kuyithi asicelanga sikubolekanga kumuntu okwethu iyona ndlela yabona amandla umuntu anawo omnyama kawazi ufana nenkomo ngoba inkomo amandla awayazi ilandwe ingane encane lapha izohlatshwa ngithi encane ingane le uyawafihla ngoba novalo sifana nazo ke inkomo thi sinamandla siphiwe umveli nqangi sinamandla ethu uma ngase siwasebenzisa ngendlela ekahle singawubona umehlo lomhlaba sekuwona yiloko nje indodana ebengifisa ukuthi ngikudlulise esizweni sisonke sazi lokusifile ukuthi na mama sikulanda singena ilanga sazi kwesibuzo ukuthi ngokubani Nomkhubulwane siyobuza ngawani kodwa okwamanje sabheke le ndaba yange4 ukuthi abantu abafike bephumelele baningi bebona ukuthi kunjani uba umuntu omnyama yebo into kumele siyimele ngoba sisukuma nje thina sifuna ukusukuma siyitshana siweseka mama lokho sichemile nawe nje lokho kuyiqiniso angive nginithanda uyabona nje laba abasha hayi ngibathanda ngoba manje laba abadala angisho ukuthi anginithandi abantu abadala ngiyanithanda kodwa amakhanda asethanda ukuqina kakhulu akalaleli umuntu uyathi hayi ngeke kushonisa ngaba kanti laba abancane bayalalela futhi bayenza uyabona lonto njengoba ngisho ukuthi mina ngiphushwa intombi zithi mangeke akukwazi sizomemezela ke ezwini lomzansi nje ozokushaye nje wonke lamasonto siyamemezela ezwini lomzansi abantu bawulalela izwi lomzansi iRadio Sunny South siyamemezela khona abasogwini nasokhosini umama ukhona okhosini ngo5:30 izwi labantu uma uyakhuluma lapho khosini siyamemezela abangazwanga la ukuthi kuhanjwa kanjani nani number yami nje izoloku ibiziwe lapho ufuna nje ukuthi uze ukuthi ungaxhuma kanjani izinto zokuhamba nani ngithinte 0845990355 unentombi nje eThekwini ekuyona organizer iTransport nje ngoba nje abantu nje hayi bathethekwini ngeke bayafuna ukuza kulento uzofika futhi uzothele kumhlaba sekufuna ukuzofuna sesophetha nje la ekutheni ngeke uzuphatha igama lokuzela ngoba into ebalekile mhlawumbe leyo isemqoka mntanami isemqoka kakhulu kufanele umuntu angabi nomuntu wesifazane okungenani isonto noma izinsuku ezintathu ke okungenani ukuba before akhuphuka entabeni siyakucela lokho ukuhlonipha ngokunjalo nomuntu wesifazane ozithola ukuthi uba sesikhathini akufanelekile nangephutha akhuphuke aye entabeni ezibonile ukuthi ekuleso simo siyakucela ke lokho kungenzeki siyafisa ukuthi lento siyenze ngeinhliziyo zethu ezimsulwa ngempela ngoba uyabona yini into yesintu ngiqale ngo1998 ngiqala mina into yesintu uyabona lonto so ngiyafuna ukuthi umuntu mengena kuyena abe nayo leyo nto ebizwa ngesingisi kuthiwa ipassion ube nayo leyo nto ukuthi manje ngingenile la ngiyayifuna ukuyibona imphumela yalento engiyenzayo ngiqondene nayo ngqo yesintu uyaza lonto mina ngiyayibona imphumela mningi imphumela uyabona nje lokho kudlulile besi sponsorisho Old Mutual cabanga ukuthi empilweni selokhu kwathi inhlongo angikaze ngena eminyango nomphumnyango akaze ngithole ngishisene kodwa Old Mutual ukhiphe imali wasenzela i-catering uyabona lonto okuchaza ukuthi lento seyiyaqala manje isiyasukuma bayabona baphansi ukuthi lo mfazi lo uyayazi into ayenzayo uyayibona uyafisa ukuthi lento iqhubeke izwe ke lithi ukushintsha kancane izwe ke lithi ukushintsha nje umqondo ke licabange ngenye indlela njalo nje indaba ke mntanami akusadeleki lokhu sikulalele mama ngathi singalokhu sizo ezinye izinto abantu ngiyazi bazolokhu befuna ukwazi befuna ukulandela sokuhlupha ke thina mama sibuze ezinye izinto sifike sikubuze ukuthi yini lokho kwenzeka yini lokho babalekile abantu nje wasiyafika ukuthi amathongo
asigcinele wena. Kwa ngiyathokoza kakhulu ngiyathokoza angazi ukuthi ngathini izandla zidlula ikhanda mntanami ukuthi ninginike leli thuba lokuthi ngikwazi ukumemezela le ngqophamlando ezokwenzeka kusemqoka kakhulu umuntu ahlale nje ngoba bekade ezozihlalela kodwa umuntu nomuntu ezwe kube kuyena ukuthi ukhethe ukuthi uzoza noma uzohlala noma uhleli lapho khona ukhuphuke nathi ke ngomoya ke ukhuphuke nathi nomoya ukuze izinyanya zethu kuxhumane konke nabahleli abangayile uxhumane ngokomoya ukuthi siyokwenzani lapha phezulu ngoba ave siyodlala iqiniso mase kukhulunywa iqiniso ngempela ave siyodlala uyabona ave kuyodlalwa lapha ngempela sidinga ukuzinikela ngemphefumulo yethu ngemimoya yethu ke siyokhuluma nalabantu umvelinqange abantu abamazi abazi ukuthi nje umvelinqange bayavela inqangisa nje babiza umvelinqange nje abazi ukuthi yini hey mkhulu lo muntu isigila mkhuba sikalizwe leso ngiyakutshela intandane ehleli yodwa ezweni endaweni engaziwe esimlenze munye ukuqabadele owaneka koma uyena ke siyakuyena ke entabeni ngalela langa ehlangene nenkosazane yethu uNomkhubulwane eyenza izimangaliso ezokwenza izimangaliso uma sikhombisa ukuyithemba sizoqala nje senze mhlambe lapha ngoba inkosi sisinikile le ndawo sesizoqala sibe nensimu yokuyilima insimu yokulima uNomkhubulwane enye into ke leyo efuna ngichaze ngelinye ilanga ngoba iyalinywa akuvunwa iyayekwa nje njalo kudla izilwane zezulu izinyoni zezulu nathi lapha mesitholile inkomo sayihlaba sangayiqedi ayibuyi ayehlike entabeni izosala lapha entabeni idliwe zilwane zasendle idliwe zinyoni ngoba iqondene nemvelo sikhuluma nemvelo manje ngoba nathi siyimvelo ebukhosini ndodala ebukhosini ngiyathokoza kakhulu ngiyathokoza mina thokoza thina hayi cha ay ngithi mina leleka mama ekhaya lakho so ngicela uhlezi sethulela zonke izinto zesinto umuntu omusha nomunye ahleze kubona ukuthi thina siphila kanjani kahle thina singobani bakhona abantu abafisayo ukuthi ngelilanga bekhumbule bangobani ababazi ngempela ukuthi wakunjani ulahlekile sizala izingane zethu zizalwa abantu ababengazi abagcina sebengazi nabo abazalwa hayi laba abantu nabo babedidekile uyabona nto kwaye ngokuya manje kuba worse kuphumile nje kuphumile esipoliweni ake sizame ukubuyisa silandele wakhiya sibheke ukuthi ucashe phi lokhiya sivule lo mnyango ngoba ubalekile siyathokoza kakhulu mama sibonga